Nginibingelele ngiphinde nginamukela kuNqambothi Media TV 18. Indaba namuhla enginiphathele zona indaba ayithinta umculi kaMaskandi uKhuzani Indlamlenze Mpungose. uKhuzani usepost isithombe lapha ku Facebook ekhasini lakhe la veza khona ingane yakhe. Leyo post ke isibe nembono eminingi abantu bephawula ngeindlela ezihlukahlukene. Abanye basola ukuthi lengane akuyona ekaKhuzani, basola ukuthi lengane iyijazi kuKhuzani, kanti abanye baveza ukuthi lengane ifana negcwama elisha uMthandeni uMvuka Manqele. Ngingakuthokozela ke mbukelo kuzo owakho umbono ukuthi wena uthini ngalengane elapha esithombeni. Ngabe wena uthini owakho umbono njengoba abantu bedlulisa uvo lwabo laphana ekhasini lika Facebook einkundleni zokuxhumana. Ngaleko kukhuluma kakhulu ngicela ukuzwa wakho umbono lapha ku comment section. Kanti ke futhi ungakhohlwa ukucofoza usubscribe.